Yebo Zulu noMahlabe Zulu. Ngithi ke mphinde futhi ngichaze. Ya, abaningi niyalalela. Abaningi kodwa nindawudwa ukuthi nifuna ukuze nithathe inkulumo ezikhulunywa ngobani nabosibani banyana. Kulungileke nisazovuthwa. Kuzonivuthisa umndawo ngoba anilaleli. On what capacity ngikhuluma ngawo kangaka? Ngizalwa ngawo, ngikhule ngawo, ngiphila wona. Nginawo ukhona. Hayi njengempahla ethengiwe noma iproperty, inkomo yami noma imoto yami, kodwa njengento nomoya wokhona njengobizo kimi empilweni, okungangokuthi yonke into engisuka ngichazela umuntu ngichaza from experience. Uyabona abantu abaningi nihleli niyazibuza, hawu kanti basiqambela amanga yini labo somanga? Ngikhuluma ngalabantu ababonayo, laba abantu bayabona, abanihlolela kuze kuyosemnyango lento ekhuluma nawe into ephindaphinda kwenye indawo abashelele njengomshini ungamuzi ukuthi uthini. Bayabona laba bantu, angithi bayeza kithi bathenge amandla okubona, kodwa inkinga ifika lapho masokufanele badile nomndawo wakho. Uzwe nomuntu osesontweni nje sayelile ethi umndawo 10 zolu